Ayaqhubeka amalungiselelo okuvulwa kwezikole. Umnyango wezemfundo uhlela ukuqala ukuvula ngabafundi bamabanga uGrade 12 kanye noGrade 7. Kepha abazali basezindaweni ezisemakhaya bakhathazekile ngokulungela kwezikole ukuqala umsebenzi. Lapha kusenquthu indawo esemakhaya nengaphansi kwesinye sesifundo esikhungethwe ubopha. Yila sithole khona umfundi kaMatukuletsheni uSibahle Mhlongo. Uyena omdala ezinganeni zakubo onesifiso sokuthi uma eqeda isikole afundele ukuba udokotela. Ungomunye wabafundi bakuleli abahleze emakhaya ngenxa yokubheduka kwesifo corona nesiholele ekutheni balahlekelwe isikhathi sokufunda. Umhlongo nokusaba ukuthi kuzoba nzima ukubuyela esikoleni. Kade ngifuna ukwenza i-pharmacist. Kodwa mangithi ngiyabuka ngokuya ngilahlekelwa yithema because ama level ekumele ngiwa-require angiboni ukuthi kusazokwenzeka lokho ngalesimo lesisenzekile. Noma abanye abafundi basemadolobheni bekwazi ukufunda ngamakhompyutha besemakhaya lapha banazo lezi zinsiza kusebenza. Abafundi basahamba amabanga amade uma beye esikoleni, amanzi nawawekho kanye nezinye isidingo. Nasemagunjini okufunda abafundi baningi kakhulu, ukufunda la kumile. Indawo zasemadolobheni nje basebenzisa uhlelo lokufunda ngamavidiyo. Okunzima ke lapha kithi ukulandela lo hlelo ngoba lufuna ama laptop, lufuna ama data ukuthi lapha emakhaya abazali abasebenzi nemali ayikho yokuthenga ama data nama laptop ukuze ingane ikwazi ukufunda online ngesikhathi ihlele emakhaya. Abazali bakhathazekile. Thina esemakhaya vele kunzima ke kodwa ke mhlambe siyethemba ukuthi uhulumeni uyophakamisa kamasokisi angasijaji njengabantu abasemalokishini ngoba emalokishini okuningi impela cishe u5% oshoda kodwa u95 weyingqalazinda izikole zakhona zinazo manje thina esila emakhaya akukho nje lutho. Ngaphandle nje kokuhlunzekwa ngezinsiza zokuvikela ngesikhathi sobhubhane, abafundi banethemba lokuthi bazophinde bahlinzekwe ngezinye izidingo zomphakathi. Ezindabeni SABC, uAyanda Mhlongo enquthu.